Haleluya. Ake sisho kancane. Uhlabelele kalatobe kodwa. Uthi nje bhuti angisoze ngakhonza enye inkosi. Ngiyayazi inkosi ukuthi ingenzele mina. Ngiyazi, ngiyazi. Yazi ngiyazi. Angisoze ngakhonza. Angisoze ngakhonza inkosi. Angisoze ngakhonza. Angisoze ngakhonza. Angisoze Angisoze ngakhonza inkosi. Angisoze ngakhonza inkosi. Angisoze ngakhonza. Angisoze ngakhonza. Lena-ke ngiyibuyisa la. Ngiyibuyisa lapha kuJobe. Khona Nkosi. Angisoze. Sengithi manje ebumnandi asebunzimani impilo yami lobi thonge kuwe. Oh, hallelujah. Jesus. Ngithi ebumnandini nasebunzimeni Jesus. impilo yami lobi thonge kuwe. Oh, hallelujah. Oh, Jesus. Ngithi anginalo uvalo. Jesus. Yebo, lokusiwa kuwe. Baba, ngiyazi. Uyahlala, uhleli nami. Anginalo uvalo. For your wedding day, you're gonna sing that. Can you see what the Lord has done? When you walk into that property, can you see what the Lord has? When that healing happens, what we've been praying for, He has brought. If I were you, I'll sing it to someone. I'll just sing it to someone. And you say, my eyes. uNtobeko Precious Thusi. Ngiyakuthabatha wena. Ngiyakuthabatha Siyanda Lavame Jobe. Ukuba ube umyeni wami. Ukuba ube ngumyeni wami. Oshade nami ngomthetho. Oshade nami ngokomthetho. Ngizokunakekela. Ngizokunakekela. Ngikondle. Ngikondle. Ngikuvikele. Ngikuvikele. Ngikuhloniphe njengomyeni wami. Ngikuhloniphe njengomyeni wami. Impilo yami yonke. Impilo yami yonke. Iyangithusa indlela yakhe zelanga yokumakoti ngazuthi. Sengiqala ukuzwa ukuthi ngisemshadweni bangizwa umkikizo. Nawe makoti usuthola imbuzi manje, usumzwile umakhonyana, ukhonyana enkulumo imbuzi. Nawe awushamba sosenhlizweni kodwa kusemkhonyana. Ngale ndandatho yami, sithandwa sami. La engiyiphethe iyindilinga. Angazi ukuthi iqalaphi futhi iphelaphi. Kanjalo nakimi uthando enginalo ngawo angazi ukuthi liqalaphi luphinde luphelephi. Ngizokunakekela manokuza ngikuthande size sahlukaniswe ukufa. Baze basheshe ukukhathala abantu ukukhiqiza emshadweni. Yeah. U-5 years no-1 hour uyafana. Beshadile. On your wedding day, you're gonna sing that. Can you see what the Lord has done? When you walk into that property, can you see what the Lord has? When that healing happens, what we've been praying for, He has brought. Maziwa, maziwa, uyangisisi, amantombazana yokhala yafana. Uzungamsongeli, hlezi uthukuthele, hlezi usempila kufiwe makufiwa, siwe maziwa. UMr no Mrs Jobe bazongena ke ngendlela yakhona. Uzikhuluma makhaxabane inkolomane yamdina ngokubhema ugwayi umlungu phambi kwami. Yathi amanqondo kayihlabi yahlikiza ngomhlaba wehlephula inhliziyo kaNcedozi incigili. Iy'bhodlela ezinhle ephewa ngumuntu omubi onomoya oluphakela bona phakela amaphoyisa amaqedanga aphimisa athi phi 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 ayidleli lento yababa yihlaza. Ingane ibidlala umgwala bhodlela maqeda yagcina ekhaya. Yaze yabuyisa ibuyisa inyelele umanuza bamkhuphela ugibe maqeda waphunyuka. Sophela ntoni mnandi ngaphelephe. Inkinga lehla kabi ngoba lehla ngento bamaqeda labendwa isintu ithethele. Unondini wenkomazi ubhelelwana usengela abafuna abafokazana ubukhazikhazi bumuze engithenga ubuya ngixhopha inkinga ofana namaphilidi etheni ebusuku nakhona namasenhlala. Umkhahlazo wey'botho ngamanzi amponjana bayezozavolo hhovisi bazofundela iy'bethe ey'zale kubangani bethu. Omkhulu manzini wamantubane khona lapha enkabeni yedolobha eMtubatuba. Uzikhunga makhaxambane inkolomane iyangidina ngokubhema ugwayi umlungu phambi kwami. Umphuzo womuntu egijima ngomnyama nakhona ujahi wash down yaphuma ephaketheni likamzingeli. 10,000 alela nkomo lathethwa ngo-10,000 isheke lasayinwa ngovivi kwaze kwasi ilundu elingalele umajike emnyango epolice station umletho wentuthuko lethi igebengu beka khona lapho athi abafana balime ngamageja amageja lutho ukuphaka abafana umgodi bogubha ngolimi Banokuza Job. Bhuti uSiyanda, ngiyacela ukuthi uNtobeko umphathe kahle. Futhi ngiyacela ukuthi uNtobeko umvikele. Ungathathi siyalo mntwana kithi uhambe uyobukisa naye. Umoya wethu angeke ukuthole uphumule. Futhi Ntobeko ungayi kuyogana namuhla umfethu Siyanda. Kanti ubujabulela nje into yokuthi usuwumisisi. Kodwa awukulungele ukuba semzini wakho. Ngimfisela uhambo oluhle. Eliqalayo namhlanje. Ukuthi uNkulunkulu ehambe nani indlela yonke. Ehambe nani uNkulunkulu. Uma sibuka uNtobeko ekhaya, uNtobeko uyena umntwana ofana noma wethu uzalayo. Uyafana naye ngokwesakhiwo nangokwenza kwakhe. Uyafana noma. Uma besibuka uNtobeko bhuti Siyanda nanoma ngabe ubunani umbuka nje kodwa bekuba khona indawo ethi awu nangu mamkhwanazi usekhona phambi kwami. Siyafisa ukuthi niphathane kahle emshadweni wenu, nihloniphane. Ngicabanga uNtobeko ungomunye wabantwana ekhaya ongakaze evakashe kwaDube kuphela insuku ezimbili kwaDube. Ntobeko ubehlonipha kakhulu ikhaya, uyazi bhuti uJobe. Ntobeko akahlali emzini womuntu kuphela insuku ezimbili ehlele emzini womuntu. Njengamanye amantombazane athi mayiselotsheliwe ihambe ihlala emzini womuntu amaviki amabili. Izigcini ikhohlwe ukuthi ayiganile. Ntobeko behamba usuku olulodwa mayihamba. Kulesibili wenza sure uJobe ukuthi embuyisa. Lokho sikubongile Jobe ngoba ukhombisile ukuthi ikhaya lakithi uyahlonipha. Ulenza umuzi. Ngikholwa futhi ukuthi ingenxa mhlambe yendlela uNtobeko kade enza ngawo ubone ukuthi uphuma ekhaya. Sengigcina. Kodwa Siyanda uNtobeko mhlawumbe kule nyanga njengoba ziwu-4 namhlanje uzoqala ukuhlala naye kuze kushaya umhla ka-4 August, okusho ukuthi inyanga leyo. Nindawonye, nivuka ndawonye, nilala ndawonye, nibonana ngesikhathi nibonana ngaso nindawonye. Mhlawumbe khona izinto osuzoqala uyinothise ubungayinothisi. UNtobeko akayona ingelosi. Uyingane nje enjengazo zonke ingane ikhona kwaDube. Uma kuwukuthi khona la anephutha khona, siyocela mfethu ukuthi umakhe umbonise bese nina nobabili engabe bikho umuntu phakathi kwenu ozophila impilo yokuthi akakwazi uku-understanda omunye noma akakwazi uku-understand isimo esisuke sikhona. Uma niyokwenza njalo bafowethu niyohlala emshadweni wenu. Ntobeko, ungafiki kwaDube bese unyanya umama kaSiyanda. Umuntu oyokuvikela namhlazana uSiyanda efuna ukuklinya umama kaSiyanda, kodwa wafika waqinisa yena eduze. uSiyanda uyokubulala, kodwa umama kaSiyanda uyokuvikela. Wayehlezi Maxhosi lapha simbuka noJobe ngathi ne phuma lo uyambona nje lo ngeze izwi indaba yethu. Kodwa ke le ndoda lena eyi yavula ondlela yavula ondlela. Kodwa ke namhlanje ngiyabona ukuthi yini eyenza ukuthi ngangizwa ngalolu suku. Egameni lika Jesu. Amen. Mfisi bazalwane ozokhulumela abangani Mrs Ntshangase no Ntando egameni lika Jesu. OwakaDube, oManukuza, oThusi, oManganyela, oMkhwanazi. Hallelujah. Mina nguNtando ngwakaThusi. Usisomdala kaNtobeko. Oh angisiyena umngani wakhe, umngani wakhe bekuMrs Tshangasi. Kodwa kimi vele umngani usisi uyikho konke. Ngibhade umngani wakhe akabangi saphumelela ngesimo esithile sibe siqhamuka. Ngiyabonga ithuba uyancisha kodwa uncishile mama nakho ngokuthi ngoba isikhathi asikho kodwa uyazi ukuthi thina mina nalo senzani mina nje naye uyakwazi esikwenzayo esidume ngakho nje uyakwazi awukwazi ukuncisha kanjalo kodwa ke ebengingafisa ukukusho njengamanje ukuthi Tobeko siyabonga sisi siyabonga ukuhlonipha kwakho ukuthobeka kwakho engithemba ukuthi yikho mhlambe okukubekela namhlanje siyabonga sibari siyabonga nje ukuthembeka kuNtobeko wathi mawusumsukelile wamtshela ukuthi uyamthanda kwaba ukuthi uyamthanda ngempela kwangabe ukuthi nje usho uthando igama lomuntu kwaba ukuthi usho okusuka enhliziyweni yakho namhlanje ke usikhombisile basikhohlisa phela lapho noma ngabe kukhona okushodayo uNtobeko uyakuhlanganisa nami manginakho akusiyena lento kwebuza ukuthi izophekani thina sisenayo umama so akekho okufanele abuze omunye ukuthi siphekani wonke umuntu usikhulile manje kufanele abone ukuthi uhlanganisani makuyigema lakhe lokupheka kodwa uNtobeko ngisho ngabe ngiyabona ukuthi ayi namhlanje kuyabheda emakhabetheni akukho lutho efrijini akukho lutho nami makupheka yena ngivele ngikuthise nje ngoba ngisuke ngazi ukuthi okusala sizolala sidlile uNtobeko uyalishaya ibhodi niyabona nje hayi ngiyethembisa sibari wami ibhodi liyashawa ke la ngeke ulale ungadlile uyolala udlile nje every day kodwa phela uphinde umphumuze haleluya siyabonga kakhulu siyabonga ngicela nje mama Mama Mahlobo ungenzise kancane nje lento esiyenzayo mina nawe naye uyayazi ingakho ngingafuni ukukhuluma kakhulu. Ngiyanibingelela nonke. Amen. Uyadela Siyando wena usuku lapho. Ngangimphethile kozoba umkhongo wami washo ukuthi umuntu wamabhadi. Sengisele sengela ikhona namhlanje. Kodwa ngiyathemba ukuthi uma sisuka la abantu bengakwazi ukuthi beyilungise amashiya nama-makeup ukuze siphinde sihlangane ngokulandela sokuhlangene ngathi. Funa kuvele khona lena bona into inhle kanjani. Uyasho ukuthi umuntu emphila naye asiyimvode siya phambili. Cha lena-ke indoda yabantu sicela majusi nawe ungasincishi ithuba naye. Hhayi ukuthi sizobe sizokonela kodwa suke sizoncele gwansile lo mbele. Angazi-ke noma sazoqhubeka nesive ngabangani ngenxa yebanga. Ayi, Ngishaya ngebanga encane. Bonke ithuba. Usila phaya ukhekhi umele ukhadle. Siyakhadlisha emshadweni. Singabongi wabe khadlisha emjolweni kuze kwenze kwenzakala emshadweni kuyakhadlishwa. Mngani wami awuveli nje uvuke uvumbuke ngathi wehla esitimeleni. Niyagonana futhi phela emkhadlishweni la nithola khona ukuhleba ke. Ngoba nisuke nilamele nixoxe la uzokusho ukuthi sekumbonile yini ukuthi ikhanda lakhe belinjani. Nikhadlishe ningayincishe lelo thuba kuyawakha umshado. Mngani wami care for your in-laws. USiyanda ubaba Jobe, baba Jobe. Ubaba Jobe uqhamuka ekhaya linabantu. Bathanda abantu basemzini wakho. Ubahloniphe, ubathobele. Mngani wami muhle ungamncomanga wena. Compliment each other emshadweni. Okay, amaqaqabo ke bantu bami. Amaqaqabo abalulekile emshadweni. Aqatshulwane bakithi kisses. Nqwa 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 asingaqabulani ngoba nakho silungiselela inkonzo ethile kepha nje lesinormalize ukuqabulana nanoma yinini nanoma usekhishini uma udlula nqwa wazi wamuhle mngami nawe mngani wami ngokunjalo futhi umqabule. Nizobambisana ke umese matron uzobalekelela sesiyabona. Nizobambisana umese Mam Jobe. Mam Jobe isandla sakho soba ngaphansi esababa sizoba ngaphezulu ngokukhombisa ukuthi ubaba baba uzolida with kindness. Angizi kunitshela nilisika kanjani. Nizoyixoxela nizocommunicate nodwa ngithi uthando olweni inina uma nilifuna libe round leli khekhe nizolisika kanjalo. Inina nje enizoyisikela ikhekhe mani. Xoxisanani nisike ikhekhe leli. Inhle lento baxoxa ukuthi ngeke ngitshezi bathini mina ngiyabezwa. Baba Jobe mbambise umama uMesi kuyalekelelwana Baba Jobe. Mlekelele, mlekelele. Omunye uzopha omunye nakhona ngendlela eniyithandayo uphisa ubona ukuthi uzomanelisa akekho la ulomunye beshilo ubhuti uMdu ukuthi makuthi ngifikise eMpumalanga Awu yayinhle lento. Yayinhle lento. Awu kami, awu kamisa mamjobe. Wenza njani manje? Uthi usanele baba? Awu ke mamjobe yenza okufanele. Waziwa wena umyeni wakho. Awu ngeke ngeke phela. Hawu sililizele bakithi sililizele inhle lento. Hawu. Uzothatha umakoti ikhekhe alihambise lapha kwabakaDube. Usasho khona ukuthi usasebenzisa usi uthi I will care for my in-laws. Ngizobanakekela ngayo yonke indlela. Ngisebenzele umakoti. Hallelujah. Ake sisho kancane. Umhlabeleli kaNontobeko lo. Uthi nje bhuti angisoze ngakhonza enye inkosi. Ngiyayazi inkosi ukuthi ingenzele mina. Ngiyazi, ngiyazi. Yazi ngiyazi. Angisoze ngakhonza. Angisoze Angisoze ngakhonza inkosi. Angisoze ngakhonza. Angisoze Angisoze ngakhonza inkosi. Angisoze ngakhonza. Angisoze ngakhonza inkosi. Angisoze ngakhonza inkosi. Angisoze ngakhonza inkosi. Angisoze ngakhonza. Angisoze ngakhonza inkosi. Lena-ke ngiyibuyisa, ngiyibuyisa la. Ngiyibuyisa lapha kuJobe. Khona Nkosi. Angisoze. Sengithi manje ebumnandi ini nasebunzimani impilo yami lobi thome kuwe. Oh, hallelujah. Jesus. Ngithi ebumnandini nasebunzimeni Jesus. impilo yami yobi thome kuwe. Oh, hallelujah. Oh, Jesus. Ngithi anginaluvalo. Jesus. Ewe lokusiwa. Lokusiwa kuwe. Baba ngiyazi. Uyohlala. Uhlale nami. Anginaluvalo. Hey muhle uNkulunkulu muhle nasemini kusukuma nje nokuyibongela. Hey ngiyabonga. Naze nabahle. Futhi beningaba babi nifuzoba. Ngiyabonga umndeni. Ngizoqala nje ngibonga umndeni wakithi. Ngiyabonga baba Nkangela. Ngiyabonga kakhulu. Kusukela koma, ko-anti bami, kosisi bami. uNkulunkulu anibusise. Enikwenze kimi kuyababazeka nasemazulwini. Uthando nelikhombise kimi. Hayi. Luyamangalisa. Ngizobonga ebandleni lami. Ngithi goodbye. Bye-bye insindiso. Bekumnandi sindawonye. Kodwa ngaye ngasho ngelinye ilanga ukuthi ubaba uJoba ubaba ongenankinga ngesonto. Ya, ubaba nje ongithandayo umthandazo. Uma ngithi nje baba sayoguqa akanqabi. Futhi ngeke eze soze anqaba. Ngizonibona nje ngoba siyathandaza. Nalapho engiyakhona futhi ngisawuthandaza. Kuthiwa umfazi ohlakaniphileyo uyayakha. Wayisholo uMadobe umamezala wami. Wami. Owami umamezala uMadobe. Ngiza ku ngiyabonga ngiyabonga kakhulu ngiyabonga abazali bensindiso uNkulunkulu anibusise. Mase ngizothi konzwakele bomaqhawe ilwane ezihle. Ha. Hey. Ngiyabonga. Ngiyabonga boDube. Ngiyabona nje ukuthi hayi sekhaya. Yakhala kuphela ngoba kwabekwa kodwa nje kusazoqhubeka kube mnandi. Mamezala mosuku bekubona. Ngiyabonga Madobe, ngiyabonga kakhulu. Ungenze ingane. Abo bonke omama ngithi bathole badube. Nabangasibona badube kodwa abanga bangithanda. Bayangithanda futhi nami ngizokwenza sure ukuthi ngiyaqhubeka nokunithanda. Umamezala wami the first day ngiyombona wafika wathi wangivulela saxoxa nje uyaphakelana-ke saphaka phaka sandla segcineni-ke sithandaze njalo ngiyaqala nokufika nje sisathandaza uyabona ukuthi ntombi yevangeli ngoba phela bengeke zithandaze ethi asithandaze bona ukuthi ah lona yabo sathandaza wasethi-ke Ngane yami, umfazi hlakaniphileyo uyayakha kepha uyisula uyayidiliza ngezakhe izandla. Ngathi mina ma ngizoyakha le uNkulunkulu asengiphe yona, ngizokwenza sure ukuthi iyakheka. Cela uNkulunkulu ukuthi engiphe amandla ngiyakhe ngiyakhe izibe isitezi Ayesakabheka isanga sakaJobe. Yakheke nje ibe yinhle. Ngiyabonga mama uNkulunkulu akubusise. Ngiyabonga Manukuza. Sithando sami. Udali. Usho njalo. Mina nje ngudali kaJobe. Ngiyabonga sithando sami kakhulu. Okwenzekile. Ayi-ke ubaba sekhaya uyakhuluma-ke. Khuluma nje. Ehe, o-TV bayazi. Noma ngaleli langa sihlangane sacela. Efone ethi namanje abayicabangi lento. Hawu. Kanti kuthiwani-ke makunje? Kodwa into wayisho kimi engasoze ngayikhohlwa wathi ngizokwenzela iqiniso. Kancane kancane ethi wena ngizokwenzela iqiniso. Namhlanje ulenzile. Sekunabantu abangaka abangofakazi lweqiniso likaJobe esalikhanda sobabili lagcina laphumela kini nabaningi kangaka. Ngiyabonga kakhulu ukuphumelela kwenu nibahle kangaka. Anibahle mahhala. uNkulunkulu anibusise nonke. Ngiyabonga mama Hlophe, ngiyabonga futhi Shenge, ngiyabonga impela esizami ngokuyinikela ngakho konke okusemandleni. Nibahle, ngiyanithanda kakhulu. uNkulunkulu anibusise. Ikhanda igazi lehla kabi lehla ngendlela. Kodwa mgudu wemaphoyisa nagqilaza umfana wami kodwa nimbona ebanjwe zindleko zomcimbi. Intethe emanqondo ngayihlabi yahlikiza, umhlaba yamhlephula unhliziyo kaNcede engaphesheya. Kodwa lo muntu omubi upheke kabi ulibonda kabi ulibonda umuntu onomona waliphakela amaphoyisa ayadla ayaphimisa athi phi phi kakudleki kuyababa inhlasa lento ingane ibidlala umgcwala bhodlela maqede yaduba ikhaya yaze yabuyisa ibuyisa inyelele ekhaya umanukuza bamcuphela umgoga. Athe beqeda ukumcuphela umgogi isobho lenhloko elimnandi ngophelepele lehla kabi lehla ngentshebe maqede wabindwa isigi ithendele. Unondlini wenkomazi ubhele balo usengela abafuna abafokazana. Umkhazikhazi bomuzi engithe ngiyawubuka uyangigxoba. Inkinga ufana namabhilidi eTheku nakhona hayi onke awaseThekwini ngeke afane nesiphingo afana nawasemhlanga umkhahlazo ebotshwe ngamanzi aphonjwa la. Bayeza! Ozavolo wakusasa bazoqedela iy'jode ey'sale ngazo ngayizolo ey'sale kubangani bethu. Odu no-TV nogiza lezisey'nkulu nothulani. Unyawo uguge kabi, isicathulo esiguge kwasala unyawo endleleni ebheke kwezo ebheke ejozini. Mzimba oguge kwasala inhliziyo endleleni ebheke kwezothando kwathuswa khala umfundisi wathi awamthathela umama nje. Yena yedwa umashona evumbuka loshona enyalazi wavumbuka esevumbuza kwagqilaza umthakathi esemxwayixwayi kuhle kwegolide nesiliva amehlo awadeli ukubuka nayizola bebuka namhlanje abuka nakusasa nganazo bebuka ivulana letshebe kade lo On your wedding day, you're gonna sing that. Can you see what the Lord has done? When you walk into that property, can you see what the Lord has? When that healing happens, what we've been praying for, He has